Kukhona into ongayithandi ngamantombazane? Ngempela ikhona Yini ongayithandi ngamantombazane? ngempela ikhona into. Yeah. Ngiphe enxebeni elikhulu Ah, ikhona kodwa. yeah. Kodwa futhi abahloniphi. Ukuhlonipha. Hloniphi. Yazi umuntu nomnike uthando. Yeah. Umthanda ukuthi mina ngisenze kodwa lapha ngudaka lapha. Kusho udaka lapha yabona. Yeah. Yazweni. Konke akufunayo ngikwenzele khona. Ukuthi Yeah. ngiyamthanda. Yeah. Kanti la ngekho lapha. Yeah. Yazweni futhi. Umuntu umnika uthando lonke. Eh, Kusasa ngakuhloniphi kusasa. Kuthiwa akasekho kuwe. siwumuntu. Asha. Amadoda angabingelela kumfana benkani yabo gqima madoda. Uthi angisho madoda. Abanye abashila ngabanye babhekayo. Kuthi angisho. Kuthi angisho. Abanye abashila Ngamanye amazwi. Papa nomfana benkani yabo gqima Ngihleli nomfowethu la i-guest yethu esivakashele namuhla kwimicabango podcast. Etholakalayo ku-YouTube, nako-Facebook, nako-Instagram, yonke indawo, nako-TikTok. Uyayisesha nje imicabango uyithole ngendlela yakahle. Kunje futhi ngingacela uchazele nababa uqala ubingelela nababa ubili emakhaya. Ngicela ukungeza nje phela igama ngoDlozi ngamnqube enkani empoqweni. Igama lami engidume ngalo nje nomsebenzi ngoDuduzo. Mm. Ngamnqube enkani empoqweni. Ngaziwa ngokuthi ngudesha ngamani. Desha ngemali. Ngomsebenzi wami. Yeah. Yebo phela. Konje mfowethu ngingasho ngithi udume ngani mhlawumbe ngakini? Angidubo msebenzi wakwethu. Ngomsizo. Konje mfowethu khona enye into ekibe khona e-South Africa nasemhlabeni wonke jikelele. Kukhona into ongayithandi ngamantombazane? Yini ongayithandi ngamantombazane? Ngempela ikhona into. Yeah. Ngiphe enxebeni elikhulu Ah, ikhona kodwa. yeah. Kodwa futhi abahloniphi. Ukuhlonipha. Hloniphi. Yazi umuntu nomnike uthando. Yeah. Umthanda ukuthi mina ngisenze kodwa lapha ngudaka lapha. Kusho udaka lapha yabona. Yeah. Yazweni. Konke akufunayo ngikwenzele khona. Ukuthi Yeah. ngiyamthanda. Yeah. Kanti la ngekho lapha. Yeah. Yazweni futhi. Umuntu umnika uthando lonke. Eh, Kusasa ngakuhloniphi kusasa. Kuthiwa akasekho kuwe. siwumuntu. Kodwa ukuthi buhlungu mfowethu. Kunomuntu uthi uphila naye. Ngiyamthanda. Umuntu uthi uyamthanda. Mm. Umthenge nama-Astropez. Mm. Yazi Astropez. Mm. Yazi Astropez. Eh, Lapha iyadura ngiyizwa. ndoda. Iyadura phela kodwa nazifuna umthengela lapha. Ngiphe 85 rand ngithengele Awusadlali. i-B1. Ngithweni. Mm. Sonke kodwa lapha lokula usemele. Mm. Xa ungabhadala lapho lokhu kuxovile ngoba usuke ufuna umnelisa. Mm. Ngithweni. Kumele emele phela umuntu ngoba ngokuthi umuntu wakho ukuthi uyamthanda. Kumele ufuna ukukhava isiqoso ukuthi kungabikho umuntu. Kumele amthanda uvale mfowethu ngithi uyabona yazweni. Engazi ukuthi enje ubani engazi ukuthi. Ufuna umjabulisa ungumfana ngithi. Eh. Akazi uphila kanjani kodwa uyamjabulisa yena. Mm. Sasa ukwenze lokho ushiye ekhohle futhi Ekukhohle konke. wonke lokho mfowethu. Yo. Ngeke owesifazane angasuke ekukhathalela kodwa eze kuwe lapha ngithengele yonke into oyifunayo. Ethe kodwa right. Sasa ngithanda. Kuze ngaye azofesa. Wenza umthenge azofesa kodwa ngayiphuza ukuthi i-flexible. Umthengele wena emhlabeni ophilayo. Yeah. Nkosi yamthanda. Isilungu lesifazane bona bafuna ukuphatha kahle kodwa manje Bafuna ukuphatha kahle. banokuhlukumeza wendoda. Kodwa indlela abenza ngayo ayikho right. Mfowethu ngazi into ngayithini. Ayikho right. Mm. Lokho nje mfowethu. Unayo imfihlo mbo? Mfowethu. Imfihlo nje yakho nje. Bathi bese mina ngisenayo emhlabeni. Bese nginayo ayisekho njengamanje. Impilo nje ngingaba nayo ngawumuntu emhlabeni okungathiwa uyena onenkinga nami emhlabeni. Yeah. Umuntu lo uyahlukumeza kodwa manje Mhm.
Ingikhulu futhi kanjani usundelele nami yabona Yeah. njengojongo nje ujongo sengajonga kanje kodwa uyabona ukuthi la usengixhaphaza manje yabona yabona sekwazi ukuthi ujonge ukuthi ena jolo sicaze ngalo muntu yabona Yeah. ngeke ngikwazi ukukhuluma nomuntu kodwa kuwumuntu wakithi futhi ujongo wakithi yabona ujongo wakithi kodwa manje ngeke ngisathi ngikhona ukuthi ngikhuluma naye ukuthi ngihlukumeza manje jo kanje kodwa ngubona chaza umuntu wakithi kodwa manje engeke ngikwazi ukuthi ngikhulume naye kubantu yabona Yeah. into ekanjalo kodwa yabona Yeah. noma ngibona ukuthi ngilimala manje ngeke ngikwazi ukukhuluma nomunye umuntu wakithi kodwa umuntu engilimaza futhi uyangixhaphaza kahle kahle ngizweni ngoba ngokutshela ungayena wakithi sengishayela iy'ndaba zami nawe zakwethu sengiyifa kuphi kithi la yabona lona izongilimaza nto leyo Yeah. injalo kodwa Manje uzwile nto uke kwasho umuzi kangizwa. but lokho ngizwile ngifuna ngithole ukuduma lokukhulu Yeah. uma ushayile ngeke ngazama nami ukuthatha itelefoni ngakufuna akuthole kuthiwa hhayi ushayile umzwa ukuthi ngimangazile ngoba phela lo muntu owakithi uyathi ngekhaya umuntu wakithi ekhaya manje nawe unemizi eminingi yabona bahambe bakhe yonke into lona ibuhlungu ibuhlungu ngoba manje sengicabanga ini iy'nkane zakhe esengale ngoba phela ungezwe indoda yakhile wakhile kodwa manje lokho okwenzakalile kubuhlungu kwezwa abantu lesi esimngaso manje esifana naso njengoba Mana wo. Yajamba phela. Okay, kushini. Oh yini ngiyakuzwa mfethu ngale ndaba kangizwa. Ngiqale lapho. Yini ongayithandi mhlampe eSouth Africa? ESouth Africa yonke yonkana. Into nje ozawuyithanda nge-South Africa. Kodwa yazi mina ngiyafisa ukuthi South Africa manje. Or noma ngikubuze ngithi mawungaba yi-president, yini ushintsho ongalenza? yabona nje mfowethu ngizokho into eyodwa uma ngathiwa ngu-president mina ngingafisa South Africa kube khona imithetho ebalulekile njengokuthi mfowethu yabona nje abantu bangeke kubambe bangabantu bekhuthuza abantu mfowethu kufana nokurepha mfowethu iyona into enhle leyo mhlampe bangathiwa isigwebo mfowethu somuntu ogamile mfowethu futhi nakhona umuntu engaboshwa kuthiwa uboshwe ukuthi ena ogangeni angakanganga kuthiwa umzolo ngeke ukuthi ngathiwa ena umsolo uMetroid ugangene ngempela kungathiwa umsolo ngoba kunento ebuhlungu kuthiwa kunabantu aboshwayo umuntu engayi umsolo isigebengu mfowethu cause uma uthi uyasola shulo sesigebengu mani sola ngawo yodwa udla basejele mahhala mfowethu kube khona umuntu ofika eSouth Africa ofika ngenhloso kube khona ama-passport yazweni cause manje abantu sesizobalima iy'ngane zethu kamakula la ko-Asia basakuphi nangaphandle bajwayele iy'ngane ze-South Africa okwesibili bazidayisela ukudla okungekho right iy'ngane ziyafunda isikole ngapha bey'dayisela izinto expired iyona impilo le ephila abantu abasemhlabeni South Africa ngiyafisa kube khona umthetho serious kodwa ngeke kube khona-ke emhlabeni uma kuthiwa kusekhona abantu sekumele lapha kuzwa into yokuqala nje engiyifunayo amasosha lawo
patakhethi. Leyo nto leyo samele ibe serious. Kwazi ukuvaleka ngapha. Ingagcina abantu abagcina nje lapha omacangwe yabona. If la eSouth Into ebuhlungu Africa. mfowethu yabona alikho izwe ngisho ngayo Ethiopia but ezwe labantu abahluphekayo into ayenzeki. Azenzeka. I-port accord laphana awungeni ungenayo kusasa passport yakho. Mangisuka la ngiMexico siyodlala i-World Cup kumele ube nevisa. Kodwa yazi visa mfethu. Ngiyayibona ivisa. Ivisa ikhadi leli yabona zokwenza nje into elula yabona urun ngomkwelo lo wase-Sundowns. Ngiyambona. Uboshiwe esuka ezweni lakhe elibi ehamba ekwenye izwe i-transfer athola nemali eningi cause kube khona funeka iy'ncwadi ezivumelana. Lo muntu ubonakala beselibe irayibhela ngicabanga ngazi irayibhela eshintshe izwe besuke e-Algeria erayibhela ishintshe izwe iphethe imali engakanani Samba. semali airport lo muntu no ngeke umuntu Afrika iyo Thumsezo wendawo Thumsezi from e-Algeria iyeliphi Thumsezo wendawo ezweni kwaboshwa uboshwa mthetho nawo mthetho wezwe South Africa umthetho awukho mfowethu awukho uyangena uyaphuma lapha ngithi awukho mbana omunye uyadlula uyaleka le ngiyakuzwa mfethu. Ngicela ubuza omunye umbuzo othi yini o-proud ngayo nje ngawe? Njani mina ngiyayiqhenya ngokuthi. Mfowethu mina ngiyaziqhenya insizwa lo engikubo phela. Ngiyaziqhenya futhi ngawe mfowethu futhi ngiyakugxosha mfowethu kahle kahle. Ngiyabonga futhi ngiyinkosi futhi. Senginokuhamba nje laphana nje ngo-December ngizohlala e-Northern ngiye ekhaya. 24 December ngiyehla ngizohlala lapha ka-Two Enquthu lapha. Kodwa ngizoqala ngibone uBabusubala laphana. Ubabusubala lapha ngibingelele khona ngiqala bese ngiyahamba ngiye ekhaya. Ngikhululeka mfowethu yabona. Ngibonga nje ngomkhosi yabona siphele phela umkhosi wakhe Enquthu. Sebengaqhubuma nje yabona njengey'njabo nje laphana ethi omunye ungaphi mina ngibuya la ekhaya. Sengiphuka khona le enkandla kaBhuqweni kodwa phela ngathi ngisuka la Enquthu. Ngingena kaThoni lapha ngithi ngiyabona ngizwe laphana ngifike ngibingelele lapha ngiseluthe laphana nakulekho Babusubala futhi umfana ngihambe umfana ngidadlala nje lapha yabona. Ayijalo le nto kaCabashi uyayikhumbula? Wawukhona mhlampe noma wakwayizwa? Futhi ngingela eGoli lapho bengiseThekwini lapho. NgiseThekwini lapho kodwa nje kwenzeka nje ngendlela zabo lapha ngabona ukuthi bona bayaxhasa abantu. Kodwa abantu ngoba badideka kodwa lapho ekhaya no kaCabashi. Kodwa ngisambona kodwa lapho mnandi. Phela akusuyena lo oculayo manje. Hayi ngake ngacula. Ngizama ukuthatha ama-1,000 naye uzozama impilo nje yabona. Ufuna ukudla nje lapha ukuthi naye phuze itiye nga Everline naye. Yabo. Mina ngithi uye. Ngiyena futhi ngiyena impela. Usibusiso loya owavela ku-DNA. Phela le DNA engaziwa la. La eSouth Africa. I-DNA engekho engaziwa lokhu ufuzo legazi lokuhlola ufuzo legazi phela ilona la ma-fingerprint. Yabona-ke le nto le ubaba le nto le ma-fingerprint ayasebenza yiyo ukhetha ubani wakabani. Uma kuthi usungasebenzi emsebenzini wangena esumini wahlokha yiyo into izokutshela ubani le nto le. Ngiyibona. Bese lento ibaluleke kakhulu into le. Okay. Ngiyakuzwa mfethu ngiyakuzwa. Konje uma sesiphetha nje sesiyayivala manje.
Ubani umthanda ku-TikTok? Mina ngithanda lo muntu omubi lo othi uBhek Zulu. Lo muntu uyangigcwela lapho lo muntu uyathanda. Kambe bathi kambe shini? Ayi mina ngiyamthanda. Baloyi. Futhi ngiyamuzwa futhi kahle kahle ngathi ngiyamuzwa kodwa hathi ngiyamthanda futhi naye. Yeah. Kodwa nje hayi indoda le Into into eyenzayo mayenza futhi ngokuyilandlela. ah Ngiyafuna ukuthi kwayo kahle kahle futhi izokwayo kahle kahle. uthanda ukuyimisela kwakhe mayenza into. Futhi iqala kahle la futhi. Mm. Iqala kahle futhi bayishi. Ngiyezwa ukuthi iyashoka le nto manje. Yeah. Ya futhi yiyo kuphela ikhozi yakho futhi. Akunankinga futhi. Futhi asiyivali yanamuhla. Ngiyabonga futhi. Asiyivali.